Sebevalile qango awu nangokwemvelo nje sekusho ukuthi akasakwazi ukuthi angathola umntwana. But lithi iBhayibheli esekhulile uSara esemdala ngokukholwa wakwazi ukuthi akhulelwe athole umntwana. Ngiyacabanga nje sebebabaza bethi kwenza njani gogo.